everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with them Mzansi Soapie Stories and namhlanje ke sikhuluma ngomkhokha. Hayi bakethi finally indaba ke yikhwama isidlulile ke uMamzobe ke ugcine guys sezama ukuyibulala wathi ngaze ngife ngibulawe indaba yezikhwama ithi ngihambe ngokhombisa umndeni wami ukuthi izikhwama ke zikuphi wahamba ke wawozimba bazimba ke nophakathwayo zaphuma ke guys izikhwama ke asazi ukuthi kusasa lakhe uMamzobe kanye ke noMabusi lime kanjani. Next week bathi ke uMabusi uzolokhu eqhubekile ke enqaba ukuthatha izikhwama aqhubeke nobizo lukamkhulu wakhe uMzobe, kodwa ke uMzobe ngeke amiyeke njalo ngoba akekho omunye umuntu ongathatha lezi zikhwama kwakufanele zithathe umakho uzodwa so uzodwa naye washona so akana choice kuMzobe kodwa kumele ukuthi ufoster yena uMabusi ukuthi ke athathe izikhwama aqhubeke ke nokusiza abantu. Impilo kaMabusi bathi ke izolokhu ihlangahlangana ke kakhulu azamukele ukuba ke umakhosi bese qala ke guys asize ke abantu bathi ke mase siza abantu noma bese business yobuba umakhosi uzoneglect ke ama duties akhe ezinkosikazi kaMkhululi kanye ke nomama ke kaMkhululu omncane. Ngiyacabanga guys ukuthi ke unokubonga will be forced to step in azonakela ingane kanye ke noMkhulule njengoba kade silokho sibuzana ukuthi ubani ozongena unokubonga. Ngiyasola guys ukuthi uMkhulule njengoba ke uMabusi busy kangaka ke nezinto zakhe zobizo. As for izobe lihle bakithi hayi sekuyisikhathi ke sokuthi akhokhele amacala akhe yey kade ayesigila umfazi sababukeli bakithi kade uMamzobe ayigidagida lapha useze waba umkhululi naye abantu bazokhothama kuye kodwa ke manje cha sekuyisikhathi sokuthi ke akhokhele ke amacala akhe. Kodwa guys ngiyazi ke maningi amaxoki ke lazo bese hayi uMamzobe akayeke Nkosi yami sekuningi yabona nje hayi ikusasa lakhe ke linophakathwayo selosizwa yidliso ngoba cha uphakathwayo ke udiniwe njengamanje kodwa ke ngoba bemdlisile kudala kusho mhlawumbe sekuyovele idliso kube yilona mhlambe yabo elimhlalisayo ke abaphinde babuyelane ke babe unkosikazi nendoda ngaphela ke nozodwa akasekho webuye ke abe istopper laphana ukuthi ke uyabambela uMamzobe mangabe bexabene ke benophakathwayo. So guys izinjalo ke indaba zomkhokha kuleli viki elizoqala. That bring us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Uchaze ukuthi ujabule nje phela sesitholile ikhwama bakithi kunini kodwa. Bye.